Hayi langena iclass ke manje class come class sobona njani nizosi indaba kule ngiphatha indaba yeclass uyaphila ngiyaphila njani yangena eyamnandi ngoma yakho le if uzoyirelease nini le qeda ukuyenza manje uzokudedela ngizokunika nje yona amadosi okay yona mle Ukhozi FM njengamanje sembingelela kuthishela how uyabona ke lensizwa ngizokutshela ngayo khona iculo khona ingoma igama sebenbiza ngayo ngiyazi ukuthi bathi uMaganga Thishela uMaganga lo kodwa siqale sithi wena ngubani khetha usilandelise kahle igama ukhetha sibonga umlotshwa ekhaya kwaCeza Olundi ngizalwe khona nje ngakhulela khona kodwa ke amatoha sengibeke ngapha eJozini usuka kude eJozini usuka eJozini edamini leli likhulu mbele kodwa ke kusho ukuthi wafunda khona esikoleni mawuqala nje ukhuluma enobiya bathini manje bathi hawu nangu lo wayiprefect noma umuntu odansayo noma wazi ukuthi makune concert wena ohlanganisa izinto hayi ngifunde khona ngifunde ekoleni zakaCeza bengumuntu obekhonza ukuyidlalela nje abantu abaningi abangazi ngumuntu ukujoka noma ibhola ukuhlekisa ukuhlupha uMaganga uqale lapho noma uqale kuMaskandi kwathiwa yilaganga nandi uganga kahle kusho ukuthi kwaqondana uMaganga esithakazelo sawomlotshwa uthini wena futhi ke baye bethi abantu sekuqondela futhi unokubuka ngenza into engathi ngiyaganga yebo ibani ichumi into ekhaya bangaki so 7 sisizana wena phate indawo nomcala ngingowesithathu awusho sebehlale bethi umuntu azishazi besithi kodwa ke kahle mina ngowakubaya Maganga ushawa izandla hayi impela sekunjani hayi abachome impilo ishintshile hayi abachoma ikhenze njani kodwa ke uqale kanjani umculo ke ngiyakubona wafunda ke eJozini indawo ethanda ukuqhela nenkaba yedolobha eJozini uzothi nje yamzwayo kodwa ngisho ukuthi wasuka weza la wazofunda noma wafika wakumalume hostel noma yini ekwenza noma uhamba ufunda teaching yini ekwenza uqala ukuthi hayi manje sengiyangena ngempela kusho ukuthi ngiqede isikole kwaCeza matric engiwenze khona ngase ngiya eMpangeni University of Zululand out of 2014 ke la engathenga khona isiginci ngoba ngangithanda uMaskandi wawungenisa lesa sikhathi kakhulu hayi ngasukela nje ngisithenge ke ngizama ukusifunda kwase kuthi ke 2016 sengizwa nami ukuthi khona ngushasha hlangana umuntu ungena kuchaziswe ngase ngiqala ngenza ingoma cathi zabantathu i-album ephelele yaze yaphuma ngo2017 manje ungathini ukhulu babhala manje exam abanye bakhona ungathini umuntu othi umethanda umculo athi akume konke ngibheka umculo ungathini nje wena wakwazi ukuhambisa kanjalo wangathi hayi sengisangene mina ekhanda ngifuna umculo ihlahla zabantu kusho ukuthi ayifani ngoba abanye kuyabalungela kodwa ngendlela mina engibuka ngayo isimo sekunzima kakhulu ukuthi ungavela uqala umculo ungenayo indlela enye yokuphila ngoba into eningi ezenza idinga imali ukuya studio kudinga imali ukufaka umculo enkundleni yonke indawo yonke into nje yenzakala idinga imali ukumaketha nayo yonke into so mawuthi uzothi nje uhleli ngawo umbuzo ukuthi usizo uzolithatha ugcina uhamba ubalisela abantu izwe lonke le so kungcono umuntu aqale athole akuzomlekelela ukuthi impilo iqhubeke bese ke ngene emculweni hayi ngiyakuzwa sizoyizwa futhi le ngoma yakho la kodwa engithandayo ukuthi awugcinanga wedwa njengoba wena uMaganga waqamba iqembu ekuthiwa oMaganga la hamba lagcina phi noma likuphi manje
Iqembu lona eMaganga yona ngiqale 2017. Yes. Sirelease ama-album awu-3 kulona ne-EP eyodwa. Ngokuqhelelanayo noMatohowa ngoba ngithi oMaganga bekuyinsizwa yasekhaya le. Oh yeah. Encane. Manje isegoli ngokwamatoho sibuye sigejane. Kanti kwasuke kwafika nalento ka-TikTok. Ayuhamba wedwa. Kwaxhuma kakhulu ke le kathishela ngapha ku-TikTok. Mase sase sibuka ukuthi hayi ukuze abantu besheshe bebone ukuthi ubani lo. Ngoba sekunesikhathi indimeni sikhona kodwa kungaqondani kahle. Ukuze abantu besheshe bebone ake simveze lo thishela nangempela abakwamukela ke abantu kwaba kanjani. Cha siyabonga. Uyabona ke ake senze nje nje manje ake ngibheke into zami sihamba kanjani ngiyenze nje. Sihleli ke la noMaganga uthishela ngizoza ukuthi uthishela ngoba eyibongela noma uthishela ngoba kunjani. Uthishela abaningi sebeyashwe manje uba hayi ku TikTok uhamba wedwa. Ko YouTube hamba bayasho ukuthi awubheke uMamkhosi usamqala lesilala sikhona. Kulungile sicathulisana. Yeah. What's happening? Hlabathuna bogazi. Mina ngophethe ngikho. Uzosala nje ungenawo ngekhaya. Weza sangasondela kumkhumala lapho. Ithile ngoma. Uwena othi akuthungise kodwa khona la futhi uyakhala ufuna ukuthini kule ngoma? Ithi ingoma ukuthandana nomuntu ophosta naye kuyibhadi. Okay ngoba uthi nje usajole naye ngaphi nosuku useyaphosta ngale Facebook sethi thungisana. Oh yena uyachoma sentela abangani bakhe awuthungisana mangani sekunjani. Ngempela. Isho nje. Uyini ube into ayibona noma uyibona yenzeka noma wacishe yakuvelela wathi washeshe wagxuma. Isikhathi esiningi ingoma engidlala ezinye zazo uzophika kade ubakwakehlela nami ngiyabona nje ukwenza phela sikhona ku social media siyabukela makwenzekile wacula ngakwakwehlela kwenzeka uzo sekuthiwa hawu mbhemu izwithu shomile. Ngicabanga ukuthi ababala lokho kubona ukuthi bekushiwo la ilaba engisondelele nabo ngisondelene nabo kakhulu abaningi bezwa abaye bathi usuyagadla sikuzwile kodwa ngoba isikhathi esiningi amagama abantu asuke ngaveli usungayimesha nje ukwazi nembeza ukutshela hayi ake sizwe ingoma. Umuntu betholana nentamposta lena Anya posta ngale ayala belilo suku sadala suku sawo Facebook sichumisane bakani sane awuthi ngizwe ngawe lale faka la khona uzozwa kahle uhambe naye. Oh ngoba noyibamba esigingqini ya ukuthandana nomuntu opostana noyibhadi useyawuposte ngathi ulahlekile ngathi ufuna amaphoyisa naye cha safune kujolana umuntu mejolana nemposta nina khani apostana akakaphelile usuku sithandana usuposte uFacebook uthi thungisane bangani cha safune kujolana umuntu mejolana nemposta nina ngiyapostana akakaphelile usuku sithandana usuposte uFacebook uthi thungisane bangani. Makwenzekile sithi akwenzanga mhlawumbe kodwa makwenzekile ungathini wathi insizwe enjani ayihosha iy'thende noma i-correct imtshetha hayi awume kancane bamba amatomu ungathini wesakhe isibonelo. Kungaba ukuthi kushuthi asiyeke leyo kujola. Hawu ufuna nqamula. Unganqamula. Uma ungafuna ukuthi umuntu akuveze ukuthi hayi ujabule ngawe ngoba kukhona omunye. Ngcono sivele sikuyeke.
ukuze sigweme yonke nje lo msindo ukuthi nasi screenshot sesibuya noma wasekhaya uthi ubani wasekuposta lapho manje othi Thunguzane sekubuya i-screenshot sewuyangikiza yabona manje usemusha esikoleni ufundisa phi uhamba kanjani ngisenobiya khona isikole sejozini ngapha Yeah. ngifike khona ngo-2017 yebo ngifundisa i-geography ne-tourism ngenhlahla-ke lokhu ngafika lapha hayi siyaphasa ingane iphasa zonke hawu bakithi iy'ndondo nje sey'sole nendawo lapha ekhaya nakulokhu kusazoba njalo so uyafunga uyagomela ngiyafunga ngisebenzile usebenzile nganyama eh. usho ukuthi uyakwazi ukuba kokubili ukushaya kokubili amawele uncelisa amawele kunjalo nje nanokuthi-ke nendawo engikuyona inabantu abasupportive ngale ndlela ngendlela okubanjelwe ngabo kulesa sikole ayikho into ebaluleke njengokuphasa kwengane ngiyakuzwa so ngeke ukuthi uyafika nawe uma ufika nje khona uzofika ubone nawe uthi hayi ngizosebenza ngoba vele ufike endaweni okusetshenzwa kuyo yebo hawu madoda bangihle uma ngithi uncelisa amawele yebo khona phela uncelisi kodwa isifo ngcono sithi-ke manje uyathembuza nakhona kuhle futhi manje iyangichaza lento oyishoyo iyangijabulisa ngendlela eyisimanga manje ngiyacabanga ukuthi-ke uma ngibheka nje ngibheka ukuthi lapha 10,000 ma-subscriber ngithi ku-YouTube bese kuzothi la kuma-views la kuthiwa impela uThunguzane owodwa nje 885,000 noma 885,000 views angithi ngendlela abayithanda ngayo bese kuzothi futhi ama-views la ingoma ethi ngibonise 1 million ngendlela abantu abathi TikTok hayi uhamba wedwa emateksini emahostela yonke indawo bayakuthanda kakhulu hayi khona uyabona nje uThunguzane izolo ngicabanga ukuthi bekuleyo namba njengamanje ku-904 hayi bo kusho ukuthi nje kulobu busuku nje isidlalwe ngale ndlela ngendlela abantu abayithokosela ngakhona angazi nami ukuthi ngempela isupport nendlela abangamukele ngayo ukuthi ngizothi kwenzakaleni kodwa kusho ukuthi-ke ngenze okuzobajabulisa kakhulu ngiyabonga nje kakhulu kuleyo ndawo ne-support Nkosi yami manje la esikoleni unjengoba uyi-tourism kuyenzeka mhlawumbe ukuthi ne-entertainment makhona i-concert enzoba khona noma uyawuthi hayi cha ningangifaki ngaleyo ndlela ake ngiqinise i-tourism noma sekuyaziwa ukuthi hayi ngeke thisha ngena angikwazi ukungayenza into ezojabulisa iy'ngane bakithi uma ngisesikoleni nje ngenza noma hayi futhi ngisuke ngingabheke lutho uma kuthiwa nje kunemicimbi amafewe nani bayazi ukuthi hayi kuze kusho nabo abantwana ukuthi heyi awusondele usilekelele lapha mase kufanele kuqina isandla futhi siyaqina uyashintsha ebusweni ngendlela abangithembe ngakhona bayazi nabo ukuthi akufanele size sikhubane angaze ngibe anginayo leyo nkinga kangaka ukuthi izothiwa sekuthiwa khona la sengiphambene khona ney'ngane ayakwenzeki lezi ezami Nkosi yami ngabe ngiyisuka uthini wena ziyazi nje ukuthi ukuze sibe right kufanele abe right umakoti ayaphuma esikoleni ngithi hayi ngeke aphume thisha omkhulu sawubona qwa uqinisile methi siyaphila njani thisha omkhulu faka la endlebeni uzomuzwahle uthisha omkhulu yabona-ke nango-ke la uthisha omkhulu wasenobiya sihleli nawe uthisha wakho iklasi lingenile lana uyahleka inkunzi kathisha uyasho hayi uyasho manje njengoba ngimgcona nje ukuthi umakoti angaphumi phela esikoleni cha ngeke ngisho sekuthiwa thisha omkhulu mina nje mangingaba ngizobona ukuthi uthanda kakhulu isikole kunomsebenzi wakhe lokhuzane umsebenzi wakhe womculo ngendlela nje achitha ngayo isikhathi nabantwana esikolweni angahlala kuze kushaya 11 ebusuku nabantwana abathanda ngayo abantwana siyakubongela nawe sibongela nabazali naye futhi usho ukuthi khona leli khona nale lenza ukuthi iy'ngane zazi ukuthi ziyascreama naye i-celebrate kodwa mase sesikoleni siyafunda uthisha ufuna senze kanje nothisha omkhulu okwaziyo ukuthi angamhambeli phambili abanye uthisha omkhulu vana uthi nje kancane bathi hayi suyaxuba manje ukwazi umgqugquzela ukuthi hayi yaxutshwa futhi nakaxubi abone ukuthi uyabona ukuthi uyayenza lento ukubhalansisa kamnandi kabi umsebenzi wakhe umsebenzi wakhe umbili libhalansisa ngale ndlela ukuthi akukho la ungakhala khona
Ngiyajabula ke dade nithola ayikho indaba ukuthi uzothola i-invoice kuthiwa ade sestage nina nithola mahhala. Sishamkhulu ngathini kuyena? Indoda sikufisela konke okuhle ifisela khona. Muhle kakhulu umsebenzi wakho siyawuthokozela kakhulu. Ikakhulukazi ngoba ngisho nje ukuthi noma wenza lo msebenzi wakho awuclash nomsebenzi wakho lo qashelo wona apha esikolweni. Kungenjalo uwenza kakhulu kangcono kakhulu la umsebenzi wesikole. Asikhali ngalutho nje sithi nje uNkulunkulu akubusise uqhubeke njalo mfowethu sinawe singenza kwakho. Siyabonga Qwabe siyabonga. Siyabonga kakhulu nawe nje siyakubonga ngoba kusho ukuthi khona lamagalelo nawo nesiphiwo naso sokuqonda kahle abantu nanokuthi kwenziwa kanjani kuyiwa phambili siyabonga. Uthini? Uthini thisho mfowethu? Igumsi. Igumsi. Uyafayitsini. Ngibonga mphathi Sithemba ukuthi kusahamba kahle. Qhamuka njengekudala lapho ngibonga nakoza kwethu lapho. Yazi ukuthi bami ngenyawo nje. Awona bantu. Siyabonga. Danke. Hayi kumnandi makunjena yabona sesona abalaleli bokhozi baze thina sangalithola ithuba cha ngicabanga ukuthi solapha ithuba kukhona khona manje ukuthi ke nabo bakwazi ukuthi bazibingelelele wena sihle ngabathatha ababili abathathu nje sikuthi ngibuye isihlutha ngezinje iqale phansi ngibeke lapho apho bona ngiyiphoze kodwa ke bese siyabalaleli inye phela ingoma la yona okay all right hey uyajabula Andithola ngathi ngibona usule. uthi awubona Ngiyazi ukuthi kubeka izinto ngiyabuza bese ihamba indlela obabuka ngayo ngibona ukuthi hawu yona ngiyaziyo Uthi mthambele. ayikho la usisithini ngayizwa ithini Umthande dlala ngawe. Mlindi ungamali. Uma umthande dlala ngawe mlindi ungamali. Uma sekuthanda yena sekheja. Bese umbonisa uningi. amazi awu madoda ngomshana la bebezotosha lento kade afanele uyadlala bese uboneke isipoke semali yabona ngakayi kakhulu ukuthi nayi le ngoma enye eyakho ethini ithi mbonisa ubani Ethi umbonisa unina. ihleli kusiphi isiqe leyo ngoma ukuthi asinayo lapha ngeshaya Ngikuthintele yona. ngithintele ushaye futhi Ungimthanda umuntu wangihlukumeza uthi useqalile manje uyawabona amaphutha ngathanda naye ngangimncane inhliziyo idelile manje useqalile naye usethi kimi uyalungisa uyawabona amandla amaphutha lesithi uma umthanda edlala ngawe uma umthanda edlala ngawe lindu ngamani ethe sekutha
Esimbonisa unini ukuthi unjani. Uma umthengi umuntu ehlala ngawe, umthande ehlala ngawe, umlindi ungumama. Ethe sekuthanda, ethe sekhethule, esimbonisa unini ukuthi unjani. Hayi. Ingoma iyakhuluma kodwa ngamanye amagama umuntu ngempela ngeke azasho ukuthi azayiniwe iziyalo awu cha ngabe uyaganga. Ngiyaxolisa insizwa, ngiyaxolisa ama-hostel. Ngiyaxolisa. Hayi-ke sizothatha indaba bese sibuye singena sithathe iy'ngcingo zabalaleli. Owamanje sisahleli naye la maganga. Iyale zimnandi. Kwamanje. Ya, kwamanje. Solo bazokwazi ubafundisa.